Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqamboti Media TV 18. Ngane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi. Cela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Uphumela obala uma abiyela Mthembu ngenkulumo yakhe esabelele lapha ekuthini zokuxhumana. Nokuyinkulumo la khona abekhala ngesenzo esenzeke lapha emkhosini omhlanga. Nokuyisenzo esikhalise izintombi eziningi nokuyila ebeyiveza khona ukuthi kunabantu abangaziwa emhlangeni kodwa okuthe kulonyaka base beqala ukubonakala behamba ngezimoto zabo okungama-V-Class okanye amabhasi abeqashele wona. Sithi-ke izintombi lonto leyo-ke iyalimaza, kanti-ke abantu babese bephawula bagcina sebethinta igama likaSnow noSnow wakwaZulu laphana Olundi. Kanti-ke uMabiyela Mthembu enkulumweni yakhe ube esephumela obala futhi waqondisa ukuthi akabhekisile kuSnow kodwa nje ukhuza isihlava esibi nokuyisihlava izintombi eziningi ezikhale ngaso kumhlanga wakulonyaka. Kodwa-ke ngale nje ukukhuluma kakhulu akuyibone nansi inkulumo kaMabiyela Mthembu ngesikhathi ekhuluma eveza lezi iy'ndaba. Sanibona futhi. Ngithi angizocacisa futhi ukuthi eyami inkulumo ayimayelana nokuthi ubani owenzeni, imayelana nohambo engiliqalile lokuba unomehlo lokubheka abantwana. Eyami inkulumo isuke emhlangeni lo ubukade ukhona kule mpelasonto. Abantwana babuye nezikhalo eziningi, abanye bathi lento le eyenzekile kulomhlanga wakulonyaka ibenza bebe nento ethi ukubikhona enye indlela yokuthi mhlawumbe behlangane nabantu abanjengoZamambo Mkhize, abantu abanjengo-Bright, abantu abanjengo ubani umntwana lo wakaGasela. Bathi ngoba emhlangeni ila abasuke khona beyovuselela ukuyiqhenya kwabo, ukuyigqaja kwabo, kubenza bevuseleleke, noma kufana ne-award kubona ukuthi yini le abayenzayo, ilapho abasuke beyobungaza ukuyiphatha kwabo khona. Kodwa ngendlela umhlanga ubuyiyo kule mpelasonto, ngebhadi-ke bengingayile ngoba ngisafunda, ngoba nami ngifisa ukuthi uma ngilihamba lolu hambo ngilihambe ngeqiniso. Kunabantu abaningi sebekhuluma izinto ey'ningi, abanye bakhuluma ngokuthi bona banezinto so iy'ngane zabo ngeke zihambe ziyohlupha emhlangeni ziswele. Abanye bakhuluma ngokuthi onomehlo bakhohlakele kangakanani. Abanye bakhuluma ngokuthi emhlangeni kuye noma ubani. Mina bengikhuluma ngobuqiniso bobuntombi besigodi, noma bekhaya kungakafikwa ngisho nasohambweni lokuyobungaza. Bengingakhulumi ngokuthi ubani wenzeni noma iqiniso lithi ngisho ekhaya iy'ntombi ziqimbile. Uma u-anti ngangenza ividiyo ukuthi uma uwumuntu owu-anti noma uney'ngane zabafowenu oy'bhekile, kuwumsebenzi wakho ukuthi uma iy'ngane sey'qimbile zisesigcawini, unqamule isigcawu, ubheke le, uphinde ubheke le, ubone ukuthi ayikhona ingane eyonakele kulezi iy'ngane ey'misele ngane le eyenzelwa umcimbi ngalelo langa. Uma ukuthi uyabona ukuthi sekukhona ingane enento ethile, uyikhiphe kulowo layini. Bengikhuluma into ekanjalo engamayelana nokuqondana, ngoba kukhulunywa ngokumqonda nokunjani, angikho nje, angihlangene lapho. Kuphela ngithi uma ukuthi iqiniso liyakhulunywa, lizokhulunywa. Uma kuzombuluzwa noma kuzoya ngokuthi umuntu unani, kufanele ukuthi kwenziwe kanjani ngoba kungomntakabani, njengoba bechaza nje ukuthi
amaqwabe twins mina bengekho mayelana nalokho yabo. Bekungekho nje mayelana nalokho seningakhuluma-ke nifike la nithanda khona. Njalo-ke indaba wey'ngane zakwethu, kanti-ke nansi inkulumo esabalele lapha ekuthi nizokuxhumana nokuyinkulumo ekhulunywe izintombi lapha emsakazweni Ukhozi FM ngesikhathi zibikela uJathi ukuthi emhlangeni sekunokufika abantu ngamavidlaso okanye iy'moto abaqashele zona beqede indaba. Kanti-ke nansi inkulumo iyalandela. Sicela iy'ntombi ziyekele ukuqasha amabhasi namaviklasi zemhlangeni zingaziwa lapha. Asikwazi ukuthi sithi sihlolwa sonke ngoba sineminyaka eminingi kangaka. Siqhamuke sesibona wena emhlangeni. Kuyona leminyaka engaphezulu kwa10 esihambile asikazi sikubona nakweyodwa camp. Kodwa siyakwazi ukubona lapha emhlangeni ngobani? Yenzekile kulonyaka sikubonile kubaningi abantu esingazi babone ecampini. Ayikho icamp engaze ngihambe eThekwini, ayikho icamp engaze ngihambe emakhaya kuphi. Akekho umuntu engangambona kodwa ngikwazile ukumbona emhlangeni. Phethe umhlanga siwutholanga kodwa senzamathela ukuthi umhlanga kwakuthiwa uyephuka ama intombi ngaphelele mhlawumbe izozama ukuthatha amachance lapha babe suke beyishola into engekho ngathi ba yayenzeka kudala manje akuselule yenzeke ngoba umhlanga siyawukhelelwa sofica usukhiwe vele ukhiwa obaba lapha bawugenge bawubeke phansi akusekho possible ukuthi umhlanga uphuke ngoba uselona itshitshi kodwa nje siyabaza abantu esihlola nabo bonke laba enginabo la ngiyabaza